Bantwana benkosi, kade siguqa sibalile, manje sengisele ngedwa. Kade ngicashile sibalile, manje ngisacashile. Ngiyacela ezulwini bewuyena ongena emoyeni wami, lokho engizokusho kubantwana bakhe kube kuhle kule ndawo. Ngiyazicelela ngoba le ndawo leyo ngayifuni ingane, ifuna abantu abadala. Mina ngiyingane. Ezalwe yizona. Kodwa ngoba sekuthiwa ngime kule ndawo, akusekho ubungane, sekuyaphela. Ngake ngibambe uvalo esihlabelelo sika-139. Ufikile ulandelwa izizwe, izizwe ufikile. Awu bangcwele. Kule ndawo kulula. Yikho kunyiphula abantu abadala. Futhi ke mina ke ingane impela ngumsendana umncanyanyana kuziya. Ungeke ubone ukuthi yini noma yibani. Kodwa uShembe uNkulunkulu. Ngibabonga amakhosi. Ngoba ambona uShembe ukuthi uNkulunkulu. Ananazanga, aseyamthatha amlejana. Azombeka lapha ngoba athi akhele isibhedlela. Amen. Ngibonge futhi ukuthi leso sivumelwano namanje sisekhona. Amen. Ngeke uzichithe. Angiboni uzichitha kanjani. Noma ungathanda ukuzichitha ngeke uzichithe. Ngoba sivulana sasezulwini. Amen. Ngibonga baba uNkulunkulu ngoba usafika sekhona. Mina ngibonga kakhulu. Yase ngapha babhema u2. Ngaba ngisekho ukuthi ngazi kwenzeka kanjani. Kodwa uNkulunkulu nakho khona. Ngiyabonga impela kakhulu. Engathi uNkulunkulu angangandisa lezo nsukanyana noma ngikhonayo. Noma kunzima. Kodwa awukuphulele incwadi lenkanankana. Sasindlula kumpela. Phulele incwadi yenkanankana. Angazi noma uyayazi. Awukumileke kancane. Incwadi enkanankana. Angibayitholi. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Yonakele kakhulu. Ubani ongayazi? Ubani ongayazi? Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Awuyibambe khona lapho. Uyezwa usibani. Amen. Inhliziyo ehluphayo. Ithanda into eyiningi. Ithanda nakho konke khona uyakubuyisa isibhedlela. Bese siyaphuma esikolweni. Asibheke abantwana singalahleki. Ngibona ukuthi sesizolahleka mina. Asibasophela singalahleki. Ngoba sesikhuluma kangaka singalahleka. Ngoba sesazi konke singalahleka. Akasekho ongazi manje. Baze babuke bethi uma wena uthule bakubuthuthu kwesilima. Sakathi isimkathi cha sonisini. Uthule ngoba ungathandi ukukhuluma. Uyazi ushebe uNkulunkulu. Mina bengisho nami ngivume kancane ukuthi ushebe uNkulunkulu. Angaxoxela ngobaba okudala ngoba bengivamile ukuthi ngihlale lapha nabantu abadala mina ngingaka. Nobaba wakithi wayixoxa lokho. Bethi uShembe wafika la. Kwase kubonakala baba umsindo le ngikhuluma ngayo. Base bangumsindo uShembe efikile. Baba mkhulu. Wase hamba baba mkhulu. Shiye wahamba. Indlela yakhe yokuhamba kwakuyile. Khumbula qowethi. Yey yazi usho uNkulunkulu ngempela ngoba. Kodwa lo muntu wayenahhashi engenabhayisikili kodwa ihamba ngenyawo. Kuthi wayehamba kanjani? Zolo lokhu. Kade kufika abantu bezocela intethelelo la khona izolo. Angizukusho kodwa ngoba balapha eduze kwakho. Sokufika izizukulwane sizocela intethelelo omkhulu babo. Eh, ingethusile le nto mina. Kuthi kanti uShembe unjani? Sebesho ukuthi akulungile emuva. Eh, asibasonke kancane. Amen. Asithi masizenze sibuye ngale. Athi insizwa ngoba ngiyakukhumbula okunye noma sengiyakhohlwa nje. Ithe insizwa kwathi ngelinye ilanga sokwesinye isikhathi iyazi iminyaka inje uShembe akakhohlwa, akakhohlwa uShembe. Wena ungambona ngathi ukhohlwa, akakhohliwe, njengoba ngisho le nto ngikhuluma ngithi kade befike bezoqintethelela into yalini ubhomele efikile wafika ngisencane nami lapha mina ubhomela ukusukhuluma mama ngoba lokhu kuzwa ngobaba ngiselapha uma beqala ngokwakhe ukukhuluma uthi mfana uShembe uNkulunkulu ngoba wabona mina ngento engangayazi ezisho yena. Uthi mina ukukholwa kwami ngakholwa umfundi waseyiyona kwakuthiwa uThalente wayeseyiyona ababonana naye naye behamba befuna thina nawe labafundisi base beshiyana kudala bengasabonani. Kuthe kwenzeka base bekutholana sethi hawu kanti ngisekhona nawe usathi ukuthi nami ngisekhona usethi kuShembe kulothalente ngicela sibonane nawe elinda la khona ngicela sibonane nawe elinda. Kwathi uma efika la uThabethe ufika uhamba nobaba ongizalayo usekhona kuye lo baba khona lo muntu awe bafuna babona baxoxa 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 usethi ubhobela ucela ukushumayela uThelezi kwakuhleliwe abantu abaningi kangaka ufuna ukushumayela uThelezi kwathule umsindo noma sengithulile umshumayela waphila kathathu ushumayela uThelezi wathi kwesinye kodwa akekho uHezekiya hawu ethuka ubaba ethuka umhlobo Shembe wayesabizwa ngento eziningi bayazazi abantu ababebiza ngazo nje bengazi umhlobo usethuka ubaba awuyena Hezekiya wathi nguye la waqala wathi baba manje kade kade engasho nguye baba wathi pho thulele uthi akuyena kodwa umshumayeli ithi lokho kungethusa mina ngiyena umshumayeli uthi wena kusukela namhlanje ngoba bakithi into eshoshe kuyayiphilisa wena usuyikhomba ngokwakho uthi wena kusukela namhlanje usungumshumayeli walawe. Amen. Abesehamba uGobela behlukane noThabethe ahambe naye ayafika koShembe. Uyabuya akekho uThelezi. Ebesebuza ubumthelezi uthule wena kubo engobe ingobe ngapha. Yabona kwamsazela bawaya kwamsazela. Ngithi kulapha phansi kokuba phansi lapha. Lapha ngithi ekhaya khuluma. Bathe ule kubo uthi hawu kanjani manje? Bathi cha kuba bavuma. Ubenzile. Ukhulumela abafowabo. Usethi kubaba cha ake ngithathele naye inkomo inkabi. Yayanda inkabi yayintusi. Thatha inkabi. Nise khona kwaButhelezi, nithi ngiyamdinga. Njengoba umlando engathi uyalapha kwadumisa nje, yikho lokho. Lapha kwadumisa udumisa la. Kwakunomkhulu wakho udumisa wayekhona la. Nami ngayibona ubhoka ehamba ngayo. Kwanomkhulu ubhoka ehamba eyagula. Abiyocatha, abiyocatha. Wase qhubana inkomo. Nise kwakuthela ngiyacela. Nangempela bayayikhomba. Phela kuseduze uhambe mina ngenyawo. Bayafika nenkomo la. Babethe ukuthi uShembe socela uthini. Ubeze lapha abuye asuke eze. Bahlangana amadoda omkhulu laphana bathi asimdedele. Asiyazi inhliziyo yomuntu. Mhlawumbe umfowethu wena mbulala. Asimdedele. Bamdedela. Wafika ubaba. Kwangababikho lokhu ngokwezulu. Indlu kababa uBhombela yakho ngale ngezansi ngale. Kunamasoyi. Uyawazi amasoyi? Kungamasoyi loyo. Ubaba uBhombela udile esuka khona. Wafika ke wabuya weza. Uthe masefika futhi uBhombela. Uthi ke manje ngizonqamulela nje. Uthi ke manje ke lo muzi ngiyabona ukuthi hayi kunenyakanyaka. Ngoba inyakanyaka yiphila. Saba ke ngikukhuba ngey'ntambo ezinde. Yabona le mthombo leya lelo usemsuwodwa manje. Kathi xelela. Yayitshalile, yatshalwa yaxela yathi. Uthi uzobophela phezulu ngey'ntambo ezinde. Kusho Bhombela. Uzokwenza ususe phansi. Nangempela kwaba njalo. Wathi ucisha cisha lapho, wathi ucisha cisha. Kodwa uthi ke uyezwa yowehlisa ubeke phansi. Le ndaba ukuthi angiyiphindi nje angazi kanjani. Kuthi angiyiphindi kodwa ngihlale ngiyikhuluma. Amen. Ho, nangempela lafika ilanga lamalanga. Liza fika. Lasho lifika lathi ke lo muzi sengizowehlisa ke manje. Amen. Lokhu wehla lokho lo muzi. Amen. Cha khona khona ukucanyanyana engikwaziyo kancane. Enganguthola emakhehleni. Engisho ukuthi lo muzi akekho ongibhidliza kancane. Basoko wabhidli kuwena. Amen. Mawuthi aphinde kobhidliza wena. Yiyo kade ngibonga abangcwele benkosi. Engathi ngebhidlikele kithi. Njengoba sikhona nje. Ngibonga lowo musa uNkulunkulu sikhona. Ngiyabonga. Ukuthi awuvuke njalo. Amen. Noma sekunjani. Kodwa sesiye ukucabalaza. Siyacabalaza. Senze izinto ezingekho emthethweni. Sikhuluma into engekho emthethweni. Kukhona into engehlule mina. Noma sengicabanga ukuthi lokuthi izolo kade usho kuNkulunkulu. Kodwa ngakusasa akasasho uNkulunkulu. Usethi akuseyena. Iyangidida le nto. Ukuthi wena ngathi izolo ukuthi wena uNkulunkulu kodwa manje akuseyena. Sekumi kanjani? Awuyifuni emzalwane. Thixo wami dwalala. Akunabe nje khona lapho. Kodwa bantwana benkosi, yazi ingoma zalapha ekuqaleni ziyakhuluma. Awuyifunde kahle, uyifunde kahle, ziyakhuluma. Zikhuluma nami nawe. Ungahlabeleli vele uhlabelele nje. Ngokucabanga kahle ziyakhuluma nje. Mina ngiyingwe kahle. Yikho ngikhuluma nawe. Sihluzwa yini? Inhliziyo. Hey, inhliziyo lena yakho. Ngize ngivuke kuvuke. Umfundisi wami ngangena kuye yini? Ngangisebenza ey'ngubeni ngisafunda isikole. Angikhohlwa le ndaba. Sengithi kunesonto ngalala emva kwendlu. Kule ndawo sahlala kuyo. Sengithi ngabe ngiyongena sengiyangena kule nkonzo yeyiyona. Kuthi uma kuhlatshelelwa la behlabela igama kunendoda nje yona ihlabela igama lakhe hamba nomdubi hamba nenhliziyo. Ngaqala ngathi le ndoda injani ndoda yaphakathela kakhulu. Ngaqala ngathi tshela nami kodwa kwakhe ekugcineni ngabona uqinisile le ndoda. Ukuthi yona inhliziyo yayinjani angazi ilwa lenhliziyo eyakho kunjani ayihluphi inhliziyo yakho ayihluphi wahlupha kangaka awuye madoda kwaze kwabuka wena sengathi usina ingoma ngiyabonga nje sengathi ungasiniphisele ulaka la ekhaya usiniphisele nje ulaka lungabikho mina nginendoda nje engenandlela nje indoda mina ngoba ngithi uma ukhuluma ngilalele uma usuthi angenze bese ngihoshela uma usuthi angenze ngiyahoshela abanye baze basho bathi wena kutheni awulungile ngoba sithi sikhuluma wezokwakho kodwa nginqandani ulaka lwenhliziyo ngiyabonga uJehova ngoba uyazi yena uyasithanda ukuthi uma ngikhumbula ngikhumbula izinto ngikhathi ngifike nomunyu uyabona nje uba uNkulunkulu elapha nje ngoJuni lo manje kodwa uJuni wedlule kwakunzima kwakunzima la kodwa wangayibona ngekabone kwabona thina esishaya esothayo thina sasotha lomlilo uNkulunkulu wazi wathi lapha kimi inkomo seyilahleka seyilahleka uqale ilahleka udu impepho ingasenzeki wazi wathi hawu wekehla angizuguqe ngempela kungasho yena kodwa kusho isenzo ngaze ngakhumbula ngakhumbula ubaba uThungo wathi ubaba uThungo umuntu ogcotshiwe mancane amathuba angezulwini ngaze ngakhumbula lokho kanti uThungo uqinisile ukuthi mancane amathuba okwela ezulwini wena inkinga uhlangana nazo khona la uhamba udibane nazo uzeqe khona la uhamba Kwaphinda ngoNovemba kuthi leta ngiyikhulume le kodwa into ngiyigwinye ngafuna ukuyikhuluma kodwa manje ithi angiyikhulume kwaphinde enyokeni siyafika lapha enyokeni yabo ngiyababa ukuthi la usacela umthandazo ekuseni ngesonto ma ngifika nje ngithi ngicela umthandazo la ngiwekhehla akuyeke indaba ngomthandazo akho ukuthi inkomo ihlatshilwe izolo ngikhuluma nawe baba ukhona kodwa le nto yangiphatha kabi enhliziyweni yami namanje yahlala uthi ayihlatshwanga inkomo izolo wekhehla ha angiye kokunye uthi. Ngizodlula namabhodo akekho, iy'nkuni azikho. Hawu, bese ngiyadideka mina. Ngithi mina ngoba lezi zinto zikhona nje ngisho ngenhliziyo angisaphumela, angisakwazi ukuphumelela. Ngithi ngoba lezi zinto zikhona nje kwenzeke kanjani? Idlula lapho. Kodwa ngiyacela ehlale esikhulu ukuthi lento ingaphinde zenzeke. Impela ngaphinde kwenzeke. Njenganamhlanje nje angibona amathuba okwenzeka namhlanje. Amen. Abantu sibone isiphatha sikhiwa ngokhiye. Siphathe konke wayi. Sikhiwe ngokhiye. Ngathi mase ngijala ngokhiye ngijala ngathi mina ngifuna bayifike ezobhulela inkomo acuze iy'nkomo. Amen. Hawubhela lo. Basebenza abantu bakho usemakhosi ngoba bathi ma sebebona kunzima basebethena sathi thina sihlangana sithi cha lezi nkomo yezisaphuma ondoda ngithele noma phela zikole lesibhekene thele noma phela awuhambe ukwenza lento kulokhu ngizofuna ukhiye uthi uphethe ukhiye uzomfuna Hamba manje uhambe nemali yobheka isicelo. Bakhona okhiye. Uvula ngokhiye, ziphuma uma beseyifuna, Nkosi yamakhosi isiphuma isebenzisa, uvula ukhiye. Amen. Kodwa bakwethu asiyeke ukulahleka. Engathi sizolahleka manje. Silingise umuntu owabhungayo. Uyabona ukuthi babhungile. Ubhunga umuntu azothi mkhaya ebuyayo afike lapha kuthiwa kwakunomuzi khona sithi kodwa wawula. Kodwa umuzi wawe nawe uzoba njalo. Nawe uzoba njalo. Yothi kodwa ushenge wayela. Ufuna uzoba indaba kanti umuntu umuzi wakhe uhluka nje kuphela wathi ukhuluma kancane wakha ngapha ubone ukuthi kodwa kwakunomuzi wakwaZondo uma wakhumalo lapha eceleni kanti wakhumalo akasebenzi wayehambela so yiwo lo mzokile ngoba uba usuwabhuku asubhukuka esontweni asisubhukuka esontweni asibuye Lona uthuthuko ngizolifaka imvume ezulwini. Kodwa ubaba nawathi cha ngeke. Ngizongena mathanda ngifake imvume. Kodwa uthi yena uhlungana ebakithi. Angaze ngikubone lokho. Uthi ngihlungana. Ngiyacela kodwa uNkulunkulu angangihluki. Amen. Ngibe into yakhe. Amen. Ekhithiza khona. Kodwa khona sekubuhlungu basengigugile. Angizoti ngisaphila. Manje ngithithiza wami usugugile into ekhehla. Ukuthi wanto endleleni. Sebesho kanjani? Uthi ushaba ulimila ngeshumayela nawe ungamkhomba khona. Uthi ucwashe waza phambili. Esemuva zinodakile. Chawaza phambili. Washo nawe shaba. Nakho la mahamba kusho ukuthini shaba sengiyabona nje. Sengiyabona. Kodwa kunenkinga yokuthi hlokoza phambili kodwa uma sokuhlokoziwe sokufika lowo okhiphe idakeni kwisodakweni akasafuni ukusebenza. Sephumile odakeni kodwa manje akasafuni ukusebenza. Uyabona ukuthi usehlehla, uyahlehla uza kuwe, ngithi awukahle phela ukuze ukhone empilweni wakho. Uthi uhlehlela namazi. Asibuyele bakwethu, asibuyele bangcwele. uNkulunkulu uyasithanda. Siyilahla thina. Yithina esiyilahlayo. Asiye kuba yimpumputhe singaboni. Yabona ngithi manje xa ubunzima engathola lapha, hey, kubuhlungu futhi. Mengicabanga izinto ngiyayicabanga. Ngicela uNkulunkulu angithethelele. Ungavezi ukungithethelele. Ngangaqamba amanga ngiye emahlubeni. Le. Bangihleka babekhona. Nabo behleka. Bayazi kodwa babekhona abafundisa uButhelezi noNxumalo. Ngafika laphaya into eyasusa lokho ziyimbuzi evuweni ubaba. Ziphi imbuzi na? Ayazikho. Kanjani na uba uzimba yedwa? Hawu, kanjalo na? Buza mina. Ngithi ke mina hawu, uma eya lapha kuba umuntu okhuluma naye uzokhuluma uthini? Kanjani? Angithi wena nje uma uyonikela lapha kukhona okubekayo. Buthi yakhuluma. Ngeke uvele ufike nje uguqe ukhulume ngeke. Mhlawumbe bavuma bavumele into engekho. Hey, kwawushisa lapha uyazi umhlaba wawushisa. Wawushisa. Yena wena ugcokile. Nkosi ngabona lapha nje ugcoke nakho. Saya. Ngiyafika ngiqamba mama ethi nawu baba sizilele iy'mbuzi zizofika. Uyahleka udlula. Uhlala umi lapho baba. Yena usemotweni akaphumile emotweni. Sizilele iy'mbuzi zizofika. Uthi ubaba kakhulu ngempela. Aseyinde. Ngivuma izolo njalo manje. Ukuthi asiyinde. Hey, sasuka sahamba sabuyela emuva. Sama lapha kushisa, sama phambi kwethende elalikhulu lakhiwe. Sama phansi kwalo, ngathula, ngathi mina Ngoba manje ngoba sefikile sofuna kungena umthandazo. Uphuma umthandazo uphuma umgidi. Kodwa izokwenza kanjani lento? Ngabashiya lapho ngahamba ngedwa ngaya kubaba. Yafuna khonzela umthandazo baba. Baba lungile. Usesengathi wena uzobusisa lapho. Oh, amen. Kodwa nje amen inhliziyo ayikho. Ingaphandle. Lana phela ungene umthandazo. Ungene uphume. Uma usuphumile lapho ngilwa nenhliziyo. Inhliziyo. Ngilwa nenhliziyo. Ngabuyela kubaba. Ulapho emotweni. Ngibuye. Baba, kuyashisa la emhlabathini. Akunyatheleki. Nalaba abazosina bayosina kanjani. Uthi yena ubona ukuthi thina ukuthi abasinike lapha phakathi kwethende ngoba babaningi kakhulu. Uthi hawu, Nkosi Nkosi. Abayitshela. Bayazi ababekhona umgidi wasindela phakathi kwethende lapha. Zathi masokuvunula igoshi ngathi oh yayibonakala. Izoba ncane phela le ndawo. Igoshi zizosinaphi? Kodwa zabhekana khona lapha. Kwabukwana kwabona emehlweni kugidwa. Wawungekho njalo wena. Ngikhuluma kodwa ngivuma isono. Sekuqamba Leso sono ngaqamba ngaso manje ngaya ngicela enkosini ebuhleni. Lapha ngafika khona. Ngicela ukuthi ngicela lapha ngaqamba lapha kodwa sengwacela ngithethelele kodwa. Ngoba nje uhamba ungena. Wangithethelele inkosi yamakhosi. Ngibonga inkosi yamakhosi. Ngaphila uthungo. Lusekhona uthungo la. Lafika lapha ngafika kunzima. Hey, ngoba kuhlala kunzima. La ngena uthungo lapha kunzima kuphithizela ungaqondi umuntu kanjani abanye bedingisiwe becoshiwe la. Uma ingena lokhu sokubonakala lapha wase wakhuluma naye sayinika imbuzo zokumemukela. Wangena endlini wayeshesha kodwa lesikhathi wangena endlini wabuya. Bathe bese bephuma abantu kwathiwa ngabizwa, ngabizwa. Oh, ngabizwa ngala, ngathi ukuthi ngiyaguqa nje. Bathe hey, hamba ulawule impi lapha ngasesigcawini. Hawu, ngithi njengabe impi yami le Nkosi yami. Ma ngifika lapha kulungile idokodo lami, ngifika kunedilesi. Ngangisaphatha impepho ingakaphathwa lapha esebekhona manje. Ngifika kunedilesi, awu nayo idilesi lempepho. Angabe ngisaya phezulu, ngathumela lapho engangihamba lapho. Ake ngiyobheka lapho phezulu, ngangena endlini, ngathatha ibhuku, ngabhala phansi. Sengibukela le nto le, ngibulalazo. Ngawenyukela, ngawenyukela, ngawenyukela. Kuze kulale. Imukela le mali. Ekuseni phela khona ozokusa lapha. Ozokufuna. Ithumele inkosazana. Hamba usho lokhu nalokhu nalokhu. Ibuye inkosazana. Uthi baba lapha ebekuthume khona izolo kwenze njani? Oh. Ngizothini? Ngicekethele. Angikho ni. Ngicekethele. Oh. Anginike yonke engiyifunayo. Cha, hey. Kwaze kwaphela umhlangano. Lilinye igama. Mawuthi yazi lokho engithume khona kwenze njani? Leyo ntethelelo bangcwele ngaze ngafuna ekuseni lapho iyaphela khona. Wena ufunani? Ufuna noma abantu abantu bayasha lapha emlilweni uthi nami ufuna ukungena emlilweni. Ufuna ukungena khona kulo mlilo. Mina sengathi nje mina ngingaqhela manje ngifuna ukugcola ukuthi ngihosa. Sengikhuluma kancane. Ngithi hosa. Manje ngikho hosa. Ngoba kunzima batshela benkosi. Yila magama ashiwo baba athi akulula uba uqangelizwe umuntu ogcotshiwe. Sengikubonile mina. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu. Bonga kakhulu banathi. Ngoba ujabula nje into ithwala noma ukhona baba. Akukho ongajabuli. Ujabula nje inkukhu. Yabo nje ngibona inkukhu zakithi lapha seyikhulu kuphela. Lapha ekhaya seyikhulu kuphela. Ingangithola ukudla. Akukho ongekho umusha ukuzala yonke into. Bangcwele ngifuna into encane mina ngiyiphishayo. Ngoba lo msebenzi kaNkulunkulu mningi. Ngifuna bese ngihosheka ngoba umsebenzi kaNkulunkulu ungasenzeki okudlula ukubona emehlweni akhe. Uthi uyazi lokhu kuyasetshenzwa. Baba Nkosi yamakhosi. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ngicela abantwana bakho ebebesebenza la. Siyabonga amazwi amnandi kakhulu mfundisi wenkosi, Nkosi zibusise. Sizoba inkonzo yesabatha yasekuseni isihlabelelo sikhulu 64 nalesi sifo. Sizocela umzalwane uDumisa basemakhosini asona nesabelo inkosi ibusise. Inkosi usibonga kanjani?